Hey, Nangalumzuzu, welcome to Diaza Brothers, another episode of Makopena Drama, another day, another bang, another hot one. Hey, bafethu kamla muvus mavusana aka mavuthela kade abanye bambiza ngo Dr. V bafethu ngoba nazi ke imihla namalanga ngihambe kade bafethu ngiphethe ubafu. Hey, baf, sendokotela. Sendumela lapha emakhaya. Sinibingelele sinamukele ukuthi Diaza Brothers. Singodokotela bothanda nisesibuyile nenye episode. Siyazi indlela simayela kana fa ngisazi uba uyo ngidisturb. Uzofuna ukusibuka siyenza live le. Nami ngisazi. Ufuna usizo ngempela noma kwenzakalani. Ulokho esmayilile. Hey, sibabize vele mfethu. Uzali sizoza bekubothe. Wenze njani? Wesimayela kangaka? Alright mama. Hayi ngoma nje. Right Mana ngapha. Hayi woza mangena lapha phakathi. Yeah. Ngiyanogxoba idust sime nje. Ngolile vele. Siyabona iswaye bese sigxoba utshani. Vele sibe sitshaneni sishe nezikhotha. Kuhamba kanjani right? Hayi siphilile kunjani? Hayi sikhona ngikubona unempilo ismayilo naso nokubona nje lokhu. Hey, kwenze njalo jabula kangaka? Hayi ukuthi namhlanje iqiniso sizolithola. Oh, jabula. Yebo. Hayi ngoba nje ngimele ukuthi ngiyazi iqiniso kuphela. Igama ubani? Igama lami nguLebu. Lebu. Yebo. Okay, no Lebu mina nguvusi ne? Yebo. Ngiyangibuye ku Diaza Brothers. Igama ubani mama? Unomthandazo. Mthandazo. Khoza. Khoza. Yes. Okay. Umusa lo. Umusa Manqele. Sinoba fethu siyabonga ukuthi nisibhalele nokuthi nisithembe ukuthi singayibamba le ndaba sisolve. But otherwise ubungazenzele isinqumo wedwa endlini uthi yazini fokofo wena mfana uzazi usufunani. Umkaphe nawe ubungazenzela lokho fokofo awuzazi ufunani umkaphe kodwa ke mhlawumbe asazi awuyina ufuna umkaphe. Ngifuna akere khale ke ntse ke mlela gore like uyajola so ngifuna ukuthi angitshele face to face manje. Ngicela Khuluma. uzothi uyajola owami ngithi yana uharu wajola ura Akunankinga noma ngaba wakho mara sekusalayo uze kimi. Owakho kanjani ke? no sizoyiqeda namhlanje uzobona ukuthi owami How kanjani long uthandana naye? no 2 years 2 years. eh Na yini oyithanda ngaye nahlangana kanjani? hi is a nice guy, very calm, very loving. Yeah, Nihlangana kuphi njalo? sahlangana emall Emall. Ubavele nje zasha nje yazi ukuthi sa connecta Ini- and then uzosdisturb. nina how long manje? Sino 2 years 2 years. Nina how long uthandana nomtshita? 1 year. 1 year. Yebo. Okay. Wena kulo 2 years awukwazi usole nje ukuthi kulomunye unyaka ukuthi hayi ngathi angisekho ngedwa. ngake ngasola kancane ukuthi yazi ukuthi umuntu mawumthanda nje ubuye ungakhola ukuthi no man hayi not umuntu wami. So njengamanje so usisi ubhizi ubangisicefe bese sengitholile vele uyafona usisi uyafona njalo futhi akafona uyabhaza ufona ngo20 cent. Sisi ngiyacela ungangijwayeli kabi. Ngiyacela. umoya omuhle. Ngiyacela please. Ngiyacela. Singajwayelana. Ngithi awunyazi. Uyanyazi? Angifuni ukwazi. Angeke uzinyazi. Angeke nje. Angeke nje. Sizoyiqeda nomuntu wami sizoqeda ngawe namhlanje uzokubonisa umhlolo. Akunankinga mara ubophinja yakho sisi. Angeke ngizwe Ingaphumeli ngaphandle yofuna ukudla. Please. wena nomshelayo Awu. wathi mina inja yami Ukutshela kanjalo? uyongitshele kanjalo Akunankinga. chithi imizi yabantu So uzwa ngaye. Ungakhathazeki. So uzwa ngaye. ufuna ukurasa nawe ngikhathele wena. Angeke ngase nawe mina. So wena sisi sinahlangane kuphi nomtshita? Sihlangane Esphaza. Siphaza. Yebo. Makuleni. Emakuleni. wena hamba namakula Sisi angifuni ukukhuluma nawe kakhulu lazo. Yo. Angifuni ukukhuluma kakhulu. Yini oyithandile ngomtshita maye approach nishelana? Ubhuti umuntu oright nje ukhamu. Withi uthlokomela motho, Unthlokometse bu serious abuti all. So ha setsa etsa dilo tse di sokya makala le. So azange umbuzo ukuthi unayo umuntu akanayo umuntu. O rile hana motho. O rile nje uyibani kene fela nje. A gona ba bang. wabelieve wena Osi. Ke rile. Angwadlula ngabe. Ke batho go bua le wena ke. Akunankinga. Uzokukhatha khona. Awari. Andona kabuya. Asikeseni. ubona umuntu oyedwa esikhatsini samanje Uzobani? ngibuza wena esikhatsini eh. udlala ngawo Right. umuntu wami Alright. uzokubonisa hawu Lwana uthamikile ka wena mase. Uthamikile ka wena mase. uthi ujola lana utlo udampa today and uhlubule jacket Wena umpakela
high blood. Wait, Usakinana kwa kwethu. Ngicela ukubuza mina my sister ne. Okay. Uma ucabanga ikhona into eyenza ukuthi umjida aphume eyoshela ngaphandle while ethandana nawe kuthanda for isikhathi esingaka nithandana then boom iyaphuma ngaphandle. Uma ucabanga yini eyenza lokho? Hayi ngicabanga ukuthi khona ubeyidlalela nje unesithukuthezi ukuthi ngihlale ngibusy. I think yeah. Into yokudlala nje kahle kahle. Ayikho into eyenza. Ayikho into enzo. Asi no because nje yonke into right nasendlini si right nje. Sizoqeda ngaye namhlanje. Usukhulumile naye wena umjida ukuthi kuse ubani lona in. Yeah, uyazi. So uyazi ukuthi kumele mdampe lo. Yeah, uyazi ukuthi kumele amdami. Wena ubafu ukambuza ukuthi awu hey nakho ngifonelwa izintombi zakho manje in wana wathi awunantombi in. Angimbuzile wathi nje asumuntu nje ke motho fela usisi wakhe mhlambe ushe kanjalo. Ezinye izinto mina ngizingena. Noma ubona umuntu ufela today. Usinake batle go bua le wena gagolo yo. Angibitse A ke batle go bua le wena. Ubani oplan ukumhlangana namhlanje? bekahlangane naye ngize ngibamba ifoni. So namhlanje ubani oplan ukuhlangana naye? Uyena. Uzohlangana nami. Angithi umuntu wami vele. Iziphi isinqumo usunasekhanda? Mufonele khere. Iziphi isinqumo usunasekhanda ubafu uzofuna ukuthi mahlukana la sonke ningasathandani nizomdampa or ufuna ahlukana nosisi aqhubeke nawe or ufuna ayisho lo yena? Choice ke high. Choice ke high. Kumele usho sakhe yakho ngoba uyakuhlokomela. Ke batle go bua le wena. Wena ke batle go bua. Wena my sister ufuna kwenzakaleni mahlukana naye? Wami umuntu lapha sihlukani mina naye. Mayithu nithanda nobabili? Angeke kwenzeke lo. Mayisa sakuthanda uthanda yena? Lalela koqhuma angazi angakoqhuma uthuli la. Ngiyantshela mina. I hope you ready for a fight. Ngoba mina sibhakela ngiyasifaka. Ke lona le threat. I'm going to teach you a lesson. Namhlanje kunamhlanje. Banini. Kathi nisuwele vele uzolwa wena sisi. Angidlali kanjalo ngeke ngizothathela umuntu wami siphuma kude nalo muntu uma wena Niyaphi ubani phuma kude? siyaphambili inde le ndlela. Wena kumele ngakuhambe namakula wena. Hello? Hello love. Uhlwa ngari love. Hey. Ngila ngicela uze hle. Ngiphi? Lana ngase parking so. So, Manje okay. sharp. Shaka. Ukhuluma ngathi uthi ubhizi la khona or nomunye umuntu anaye. Ngathi nje khona into emphazamisayo la khona. Maybe ukhathetse ke ukukhathala. Oh mina siyothatha. Yeah, kumelanga. Uthi siyabuya vele nizobuya. Ayitha. Uyabona ukuthi noma ngathiwa ubafu uthi ufuna isithembu ukuthi ungaba nomuntu oright la ngahlezi nikhuluma nje ngahlezi ngeke ubhoreke. Ay ngiboreka ile stratmate. Ay mina yazi buti angithandi abantu aba hyper. Uyabona umuntu hyper mina angizwani naye so ugel uyabona ukuthi ile types lezi angikho njalo ke mina. Cabanga seniphumele nomndeni nihamba uyena onganiphoqa lo. Yo uyabona laba yilaba abadakayo sekafuna ukusitshela indaba zakhe manje ukuthi yena ubani wakuphi so yena nje uzophola mina ngina stress buti even if angathi akasangifuni ku right anginankinga ngizosiphumela as long as yena monna akathwaka monna gaga asatla konna fela Okay. No akuna stress my sister. Gcine nje isinqumo siphuma kuwena and mina into engingayisho amagama nginika ukuthi into ebalekile kakhulu ubuwena kumele uchoose wena kuqala. Makuthi umjidi wenza islima vele usubona ukuthi should ukwenza islima yabo. akunankinga So nje yeah. shuthi naye egcineni uzomenza isleep Naye uzomenza islima. Hey. So naye usesikahle nje kumele naye ahlakaniphe ekwazi ukuyikhetha yena kuqala ngabhayizo. hayi lo le ntombazana uyayibona nje ukuthi stratmate uzohleze abhayiza ayikho yakhe. Hayi. But anyway singabantu asijajani. Uyeloza lapha. Ya uye lo umuntu wami. Okay. Hayi sondela mfowethu usihamba kancane manje bo camera. Awungathuki isithando sami ungathuki. Ba for grade. Ngijabule. Yes khona ayo ngabingelela umama nje so. Ukhona kanjani la? Msana. Right. Uvela Kuhamba kanjani? mntwana Grade guys.
La e-mall, ngiphuma la e-mall. Ngicela uze ngicela ungena nje phana endawo nje skits. Ngenzela ukuchaza nje kahle ngisonto uzokuchaza kahle. Yeah. Ngoba ngiyabona ukuthi Yeah. kuningi ukuxaka uyabona amakhamera no umuntu wakho nami ngapha ungazi. Yeah. Ngaxa ukuthi kwenzakalani la. Yeah, usengifonela nje sikhale singiyafonelwa nje. Yezwa lesifonini ukuthi ngathi bungamlindele. Kwenzakalani yabo? No akho lutho kune surprise akuphathele yona umama uthe nje ufuna ukusurprise ushido wathi awumlindelanga but Okay. surprise ngikhombisa ukuthi uyakuthanda in so kune surprise sikuphathele yona. Yeah. Yeah uzoyibiza nje uzoyibona siyakuthemba ukuthi uzoyithanda. Yeah. Yeah igama lami nangovusi be Wipheza Brothers. Okay. Into esihambe siyenza ama vlog or ama interview just ukhombisa abantu emakhaya ukuthi uthando lusekhona. Yeah. Khasalekile ukuthi impilo imi kanjani itshekile or right Yeah. izidudla or nibafishane uthando nje as long yabo Sihamba and kahle. yes and aklezi kumnandi futhi kuyaxatshwana kodwa Kuhle futhi kuyalungiswa isikhathi. kuphinde kuqhubeke Yeah. uyabona Yeah. lokho nje Yeah. mama zathi sitshela lathi nina how long nisanana Sina 1 year. 1 year nindawonye Yeah. uyasho ukuthi uhappy kakhulu uyakuthanda uyimisele ngawe so ufuna ukwazi ukuthi ngabe nawe mhlawumbe ucabanga the same thing ngaye uyamthanda yini awudlali yini ngaye engathi isikhathi sakhe uyainvesta kanti wena uyabo Ngimthanda nami. Yeah, njengoba sichazile nje. eh Yeah, uyena kuphela. Yeah. Bathiwa ufuqa ukuthi yena ke mhlambe ke unenye indodana nayo bengakayishiyi ungakuphatha kanjani lokho ungenza kanjani lokho Hayi ngeke ungiphathe kahle futhi ngeke ngivuma impela lokho nje impela nje anginayo into mejolayo mina yamntombe ejola. ayijoli Hayi Lani ayijola. ijola? Angimelanga futhi yajola chaza ukuthi shoot akusakuthanda Hayi akasangithandi mejola akasangithandi. mathi ubamba wena angisho ukuthi uyajola bafu Eh. angisho ukuthi uyajola sengiyasho nje ukuthi mathi kwenzeka ke ubamba wena ke Hayi Expect ukuthi senze njani? ngiyacabanga ukuthi angiboni into engeke angiboni angijoli nje. awujoli Hayi angijoli. awujoli Yeah. no kabe asikunike surprise ngaze kube ngathi ngiyaniqhasa or something I know mama uyizwela ukuthi yeah ngicela mama wena uzovala ubafa amehlo ngicela uze ngaphambili Okay. yeah uze nje la ngaphambili sikuvula amehlo bese sikwazi sengishiye niqhubeke nosuku lweni nathi siqhubeke nolwethu yeah bafo So angibizi wena relax kukhona ngihamba naye ngisho sengangimemeza kangaka la eduze yo we ngizoba nawo 3 ne mama bese izosumbula bese usothi surprise 3 2 1 ngambula Surprise. Awumela mpuntu wami, ngicela umela ungichazisele kahle ukuthi Wamdonsela ngakuwe manje. Yo, Awume kancane. Awume kancane sisi ima. Whoa. Hold your horses. Baby kwenzakalani manje makunje? wangibuka ngamehlo angathi adinga usigwebedla yini manje? Chaza. Ngumfethu namhlanje. Ngoba ethi baby sengumfethu mina. balo baba adinga isigwebedla kanjani Uyabona ukuthi agcwele usiza amehlo akho. Chaza bhuti. Sengimanga surprise uqhamuka zesikhaleni angithi Awu. ngangitsheleni phela ngithi nomuntu Yiso buyikho ke esikhaleni kwaNtombela. Stibeni. Chaza bhuti. uvela vest Understand yazi nobafu yazi uthini lo mfo uthi ngakutshela ukuthi ngiyomuntu straight kanti ubani straight ubani straight nina how long nindawo Sina 2 years. 2 years nina how long nina 1 year 1 year. ubani ko straight ubani straight phela ngenzeka no 1 year kube straight so hayi Loba 2 years. mhlawumbe mhlawumbe lo bengasi lo ubusa practice Leyo nto ayikimi. awe straight hayi Loka 1 year. 1 year straight yawo 1 year akusiye straight hayi Yeah? akomjolo nje Kanjani? sesijola nje cha ngangithi nje siqhuba nje likhona Uqhuba ini nobani? Awusho ukuthi yena wakushelayo lo. Angithi uthe uzomlahla namhlanje. yeah ngangishilo kodwa Manje? nje Hayi musukujwayela kabuhlungu. angikwazi Sabani musuku ngijwayela. angikwazi Uhlekani wena? lahle angikwazi Usinekani? why ungakwazi Why ngicela ukubuza nje but yini mhlawumbe engafani ngapha ubonayo ukuthi cha angikwazi ukumlahla lo lona ngiyamlahla yini mhlawumbe khona ezo understand ukuthi kahle kahle yini inkinga yakhe hayi ngimthanda kumqala ngathi ngiqala ukumbona yena umthando Wangithanda kanjani mina? hayi just nje bengimthanda yena kodwa nje hayi bengekho ukuthi ngaleyo ndlela ngaleyo ndlela hayi ukuthi singaba serious ngaleyo ndlela le yabo kanti Uzobatha abantu. Yeah? cha yeah wangichasa nje ukuthi kunjalo nje Ungijwayeza ubani? Ungijwayeli kabi mina. kahle kahle
inhliziyo yami ingaphi ngicela inhliziyo nimbuke namateka abomvu ngathi uyovuna upelepele ungangijwayeli kabi Ngasidelela kangami. no Uyangithanda. uyangijwayela uzobukisa ngami lana ngiyamthanda vele uyazi ukuthi usisi ngiyamthanda and mina umuntu wami ngiyamhlonipha angeke ngize Sisi, asikhulumi nawe. Asikhulumi nawe. respect mo pele ga batho so akiboli motho wa ka ke ikgathino mana umancane mfethu umancane bafo mana mhlona yami yebe engina-2 kodwa hayi Sizoyiqeda. besijola nje Benijola. bengisafuna umuntu kahle kahle ukuthi uyena imuphi umuntu So ngizophila ufike lona waveza ukuthi cha kahle kahle Zonke. yeah ye so nje abengisafuna nje into yabona yokudlalela mina abengisafuna ye usubona lona yini leyo oyibonile ukuthi ngeke ukhona ukuphila naye yazi because uzamile ukuhlala 2 years manje yini le eyobonayo ukuthi ayingeke uyaphendula nje yabona nje uyaphendula khasiningi nje uma ngikhuluma naye yabo so nje Uyashesha. uyakhuluma kakhulu noma amanzi hayi injalo nje yabona so lo yena kakhulumi hayi noma ekhuluma uyathi uyalalela uyazi ukuthi no indoda useqedile ngawe uyazi sizoyiqeda unamanga ukhuluma nje ngoba ubona nini sizoyiqeda masiqedana ini yimi nawe masiqedana niqedani ngikhulumi nawe Niqeda- uqeda kubulwena kubulwena ngidla uthola no No, ngizombamba manje. hayi inkinga yakho yaphendula vese Hayi, uqale nini ukuthi uyaphendula? Uqale ubona nini? ngidala ngibona Hayi. Ngibekezelele. hayi bengibekezela nje ukuthi bengisafuna yabona Busafuna ukwenza. bengisafuna umuntu engizokwazi ukuthi So basically yena bekuwumuntu ophusha naye isikhathi. Yeah. Wena usafuna lo muntu omfuna. engisamfunayo Bathi zonke. uqala kwakho ukumthanda kumshela wawuvele umshela vele uqala nje ubona ukuthi ayingeke noma mhlawumbe Yes, into oyibone ephani nendlela ukuthi ayingeke lo ngibona kuphathi nendlela ngiqhubeka ukuthi hayi lo muntu ngeke ngikhona ukuhlala naye ukuphila naye ngoba uyaphendula uke wazama nokuhlala phansi naye wamtshela ukuthi yazi mama indlela oqhubeka ngayo kanje kanje angithi angithandi ukuthi mozwana naye nje yabona uyambuka nje uyamfunda indlela nithandana ukuthi oh lo muntu kanjena nje ukuthi ngakalunge vese yabona ngisho ahlala naye phansi ngakalunge so Awuzange wavele wangamosha isikhathi. ngawo umuntu isikhathi uphela umuntu akaliwe yabona ufuna anti nomsebenzi awukwazi umsebenzi ngaphandle ngokuthola umsebenzi yabona Yeah. so umsebenzi uyema usuthi musuthi umsebenzi utholile komunye umsebenzi yini ke ungabanga samtshela kuthi mama yazi kahle kahle hayi ngisadinga isikhathi kabi bengisazomtshela siphi isikhathi ngisafuna isikhathi Isiphi leso sikhathi? bengisazokutshela nje nini khona hayi bengizokuhlela kahle isikhathi yabona uqale nini ukuhlakanipha bengizokuhlela kahle ye ukuhlakanipha ukuhlakanipha uzofuna ukuhlakanipha ngami hayi angifuni Ah, uyangijwayela, yazi wena. No, ngiyangijwayela no-YouTube. uyaphendula inkinga yakho uphendule yabona ngize ngiphendule kusose wenze njani angithi wena wenza kanje Kumele ngithule ngithulele imhlole kanje. ngihlolela bo awunayo inhlonipho ingakho vese ngifune umuntu ukuthi ngikwazi ngithola umuntu ozophila naye so angeke kwenzeke bafo ukuhamba kwesikhathi bathasa no 1 year la ukuhamba ubone sekuvuka ngathi hayi naye ngathi akanayo inhlonipho bese usufuna omunye hayi njengamanje kusahamba kahle kuzoba ngakho kuzoba kuyena ukuthi ubehave kanjani uzwele ukuthi njengamanje kusahamba kahle for now kuzohamba kahle mina indoda ngiyayihlonipha indoda iyahlonitshiwa indoda so sozama nokukhuluma isiZulu umfuna uyamfuna umfuna ngazo zonke indlela wena uzobuya wena ngiyazi wena ngiyakwazi wena hayi sihlala isikhathi eside mina nawe hayi yeah ngiyakwazi lokho angeke ngibuye sizobona ngabona kuyakhona ukuthi siphinde sibuye masebuyile ngizocela ukuthi ke mhlawumbe angazi bafo khona ufuna ukuqhubeka ukusho ufuna ukubuza ngicela ukuthi mhlawumbe because ngiyayibona le ndaba ukuthi ibheke kanjani icacile mhlawumbe yini ongayisho straight amagama aqondile because uthi isikhathi sibunga kasitholi in okay sekuyiso isikhathi lesi ukuthi sithole ngendlela ebhedayo noma ngendlela right akusabalekile kodwa sekuyiso naba laba bobabili uzela ngoba efuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe nawe naye uzela ngoba ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe nawe ngicela nje ubacacisele bobabili nje nga1 nga1 cha ngiyacacisa nje ukuthi cha bengisafuna umuntu ukuthi yena akanalo ukuba umuntu ozophila naye kusasa akanalo leyo nto leyo yabo ngoba ngisho ukuthi nomhle naye uyaphendula so nje hayi sondela hayi manje for ini yeah sengitshela ukuthi so hayi vese nanga umuntu engizophila naye njengoba usungibambileke yeah usungibambileke benginandi uzokutshela kanjani bengazi ngizothola indlela kodwa ngizokutshela singakutshena ke manje ukuthi hayi cha nami ngizophila naye ngizomshaya lokubuzile yazi ngizomshaya naye mina ngibona ngathi nawe uyayijabulela into ezakalayo hayi nasijabulezi ngenzela ukuthi ukwazi ukubona ukuthi umi kunempilo uma lokutshela ukuthi ulapha angijabulanga ngisho ngijabulile nihamba nonke
Njani sisi? ngifike nawe Mina ngijwayela yazi. Mawenze Mina njani? nginisabi nonke. hawu Yeah, no nawe. Angithi uyabona why umuntu angafuni ukuba naye lo muntu. Sekathi umuntu Back. wami uyaphapha yazi wena. Buka Hayi, nikoda lo muntu lakhona. uhlaza lo muntu. Sisi, Ukhuluma into ephilayo. lalela, lethu ukhuluma into ephilayo lalela. Stop. ngiyayibona inkinga ubhekene Stop nayo it. bafo ngiyayibona hayi ngiyabonga Mana mfethu. Wena ikuphi onga-understand okushow bafu? Ukuthi Ngobulwa kangaka. u2 years wonke Yeah. njengento ye1 year. Sure. Fast. Wena bufisa kwenzakaleni? Bengifisa siqhubeke Ngenkani. njengoba sasithembisene not ngenkani uthe nje angeke azangilahle sisuka kude mina naye uthe yes ngilahle. uthe never so nyama ngale sengifikile. masekwenzeka so Angithi kuyenzeka phela ukuthi Ubhuti umuntu uyakhuluma akutshele mhlawumbe? into. hayi lutho lutho okay No, uthi senifikile. asikakafiki No, okusho ukuthi wena sisi wami senifikile, yazi kanjani? kanjani Phela into engisho izola kusho ukuthi namhlanje ngizophinde ngisho. wena wayi-understand kangaka lento lena kwenze njani Ukuthi wena ngifuna uyi-understand because ngiyakubona ngathi uyalwa yabo. Ib- And ukulwa ngeke kusize ngalutho because ngobulwa nje ubafu mengavuma uthanda nawe uyobe senobe niphoqa le nto leyo. oh Because akasakuthanda. Ushaya indoda lo, Hayi, ushaya Kahle kahle indoda. umuntu ade kwenza isilima wena ilo. oh okay Engakuthandi. Vele abekade akukhuluma. bowukhona Ngiyakutshela. wakhuluma ngathi uyazi Indlela ubafa akhuluma ngayo. Akakhulumisi engaka akakhulumisi komuntu okuthandayo. oh Akakhulumisi futhi komuntu okade kuthanda. wazuhlanza lapha kwami wenze njani Kahle kahle ubhuti ngoba eshoza ukuthi ubeqhuba are you a isikhathi lawyer nawe. are you his lawyer Yabo, bafu nginamanga into engishoyo. anginjalo ngisafuna nje uyayibona wena lamanhlonhlo lawo ngisaqhubeka isikhathi ngisafuna umuntu Ngiyagedelela. wena ngizokulungisa wena oh manje uyajabula nawe usmayila uhlekani yini ehlekisayo Ngifuna uhile. Ulungisa bani? wena ngikhuluma nawe ne Ulungisa akiwe wena kuba uthule Okay. ngiyacela uthi Uyayazi language yakhe na. yayithi Ngifuna uhile. Wayithi. githi O phila nagana yalo. O nagana go wa ihile kanjani ezongihlambalaza la ngikhona fast kangaka sengiyahila sengiyamuva on Uthanda naye ngenkayi. owami lona Athi yena wa. Uzomove Oh, on okay. sisi kamnandi kanjani? Kamnandi. kusukela nini Kusukela namhlanje. hey ujabulile ne ukuthembisa emalini Akekho ngithembisa imali. manje wayuyimela kangaka lento Because thina singodokotela hayi wena bothando. Sidokotela inhliziyo. hawo Udokotela nengqondo. Ngoba yakho inenkani kanjena nesizazama konke. oh nginenkani mina Ehe. oh Wena sometimes yazi mina manje njengoba nimbeke phambili my brother niyamthemba just because uyisigona No ume ngapho akuwasimbeka ngaphambili. no ngicela ukuthi wena ke ngapha sibona ukuthi Wayimele uzokwenzani. uqale lento kahle Yebo, uqale lento. uwe Ubani usibizele la usisi ikhole ithole kubani? Ngithole kusisi. Usibizwa no wayinjabulisa kangaka wena ungangikhombi wena Sithole ku call. sicela ngangikhombi Umntana nomfana ngenkani. inkinga yakho iyaphendula inkinga yakho Wena ngisazophendula, wena ngisazobulungisa. uyaphendula vese Uthandana kanjani nalomuntu? Yini yakuchaza kuye? uthi bavo uyibone ephandle lendlela lento. Isikhathi nendlela manje bekangakhulumi ngani Ngiyabona ubafu ubesaba. wayekhuluma namhlanje Hayi ubesaba ukushiya. sizomthola khululeka mina naye sisazohlangana I think ubesaba ukushiya. oh okay ayikho inkinga okusalayo ngithi sisazohlangana Naye. ya ngisazomthola Siswami. nayo my sister Iyaleka ngizomthola. yazi bese. angeke Nakitla ubetsa. ngizobalungisa wethi inkinga Nakitla ushada nana. mamela kuba Nana. usalihlo kibona gore Nana. usatorata usinalihlo ngizomisa ngizoqala ngaye Ngikholeleza, ngifuna angifuni ukufundisa abantu ukuthoka ukuthi i-statement. banjani Asibona. awazi wena Asibona. ujwayela kabi Asibona. ya sizobona ngempela siyaqeda la Yaleka ntombi. Stratmate lo muntu. Yaleka nkosi yami. and ukusibona straight mate wethu ngitla kubonisa ngizokubonisa ntombi yomzomfana wami wena ufundisa abantu ukuthi manje awuntu angazi nawe ngalokho wenza amehla amancane Okay my sister. Yini inkinga yakho wena? eqoshwapi I-bullfighter lo muntu. eqoshwapi Ulwelani? ngilwela umuntu wami Angimtholi indoda wenza Understand so. ukuthi phuma phunga zongitshela ukuthi akasangifuni ungangitsheli kanjani Ngifuna kufunele kanti. uyangifuna ubona nina Ubona thini? Hawu. Bafu ubona thini? Bona thini? angiboni nini Kade ungamfuni. bengifuna indlela bengifuna indlela mina ngiyamazi sizoba right kanjani yala ngisha yibona hayi sizoba right Umthanda ngenkani. ngenkani owami lo angeke uzungilahle mina Weba, Hayi, phambi kwami umvulele ngibona i-protection ngibona order. abantu na. hayi khona vese yasebenza I-protection order le. yasebenza Ngifuna ngishaye, ngifuna ngishaye. ngizoqala nawe Ayohlala qala. neintanga zakhe. Ngifuna ngitloqala ngizobonisa abantu Ba entertain le nizobona umhlolo nini nizobona zakho. ngithi umhlola Uzohlala- kaJames nizowubona uzohlala ngami nezintanga zakho. utobona umhlolo Uzoceliswa wena wona. ngizokulungisa ungazi Ungakutholela kahle indoda. enzani uyazi ukuthi bekanjani nomuntu lo mina ubenzani? uyazi into bekangenzani Ubenzani? wayefuna ukuyazi Hawu, asazi uyabuza nje. nje. no ngiyanibuza ukuthi niyayazi Asazi. thank you hlala ningazi kanjalo ikho into angenza yona Yini mina le? wena sofuna ngithola indoda esanda kwenzani esanda kwenzani lo ndoda Angithi Iyaphela. ngibona uxakekile mina. angixakekanga ngifuna yena angifuna enye into Angifuni nje. mina ngiyamfuna
mina naye sizojola ngenkani wena ngibali nokubala khihlo uceda ka wena into zoyithini le ngabe Ha? into zoyithini Hayi mina sengilungisile. Alright. Hayi mina sengiqedile. Sinisetele na. Hayi ngasidedela. Okay, ayihambani. ukuhamba nami kanye nabo uyaphi ngifuna ukuhamba nabo Uwe kahle inkinga la. inkinga yani Inkinga wena. ngicela Sengibonile. sekulungile ngingahamba ngingakhululeka nami No, ungaqala Eh, ukukhuluma. shona- ngisho namatshe lana ngifuna namatshani nikhulumani nami wena ungasondeli phambi kwami Okay. yeah please okay kodwa sicela Iyona ke indoda mina engakuhlanganisela yona. lo ngamshaya manje mina lo kodwa uyashayana mina vele ngiyambura fail ngiyatrapa mina but ake ngani ngifuna umuntu wami uyahamba uyaqeda siqeda nini la Awusakufuni nje. ngiyamfuna mina So uma umfuna kusho ukuthi kumele ngithanda ngenkani ya angeke azongithembisa amanga mina Udakiwe yazi wena. oh bengiphuza nawe Uyaphetha. bengiphuza nawe Sorry ukusebenzisa udakiwe. no ngithi besiphuza nawe Uyaphetha ngiphahlukile so. hayi uphahluke kabi Kodwa ngicela uyaphetha, siqede la ngifuna ukuhamba uyahamba umuntu wami No, sobuyela nawe emotweni. emotweni anginamoto khona amadoda esinawo ngale nahleli maningi lokhu ukhethe wani no angeke ngifuna yini Cameraman wethu khona la. na kamera kananto Anantombi. ayi ukhamera naye ngimsabi ngamshaya ngifuna kanti lo wena ufuna sibashaya no angifune ngizobashaya ngifuna umuntu wami kanti wena I think unga-understand ufuna umuntu wena vusi akazokhona ukuthi angazi enzeni. Ongayakhona ukumshaya because ngithe ngikhomba wena wathi hayi ngamshaya lo. oh yeah Futhi ufuna umuntu ozomelwa naye. mina ngiyashaya ngiyayifikela endodeni mina angithi kusasa namanje kumele ngabe sengiqhubise ngempama wena Umshayelani? uyadelela naye okay cela samsamotweni uhamba nami yeah phela uzoyibusa sikushela ngihamba nomuntu wami mina ngesikhona ukushela Sehambile nje. ngizobalandela ngizobafica mina ngizobafica Awumangqondo kahle. yazi ngimoshela isikhathi Hayi awuyiqoqe awukahle inkinga. Ningimoshela isikhathi. Awuyiqoqe sisi. Yazimuhle kanjani? angikho muhle Umuhle kanje. ngifuna umuntu wami Awuthi akamfana kavala ikhamera sezejela sesisambe naye uyawusheshe uyivale bhuti Bafethu besicela lapha emakhaya nizama ukutholana. Uba igama lakho kwami? unomthandazo Unomthandazo indoda. Yes. Yeah, engeke ishayeke kalula ngoba la ashayekayo akawafuni. Ezothi mhlawumbe meyikhipha nayo idedele inkunzimalanga isibhakela. mina ulabhabha nyawudonsa mfana usuzuleke lapho Ngathi ngoba insizwa impela ezithembile. Ngoba hey unomthandazo. hey nkosi yami Ngekhaya. take us home